Abantu besifazane laba masibahlonipheni, sibanakeleni, sibavikeleni, sibathandeni ngokweqiniso, Mm, singababulali, mm, singabahlukumezi futhi singabanukezi noma sekuthiwani. Ukuba mm, bekho bona ingabe nathi kasikho. Impela mm. siyobathanda forever noma singathi Ngathi ngo-Adam. ngingasho nje ukuthi umuntu akaqinisele kulokhu akholelwa kukona. Kulokhu akholelwa kukona nje akenze sure ukuthi uyama phezu kwakho, Mm. akasuki kukona. Mina ngasuka kade ngifunde ey'koleni zabantu ababonayo eMpumalanga. Then ngase sengisuka khona-ke ngaya e-primary khona nje eThembeni njengoba kade ngisho. So Yeah. ngaqhubeka khona nethalente ngifunde. Yabona-ke uma ngabe ufunda Mm. ithalente liyakhula. Yeah. Uma ufunda nje ithalente liyakhula ngoba Mm. ulokhu uthola information, uthatha lona information lena ukhulisa ithalente lakho ngayo le information. Then Yeah. ngafika emesini ngaphinde ngaqhubeka kanjalo. Ngangumuntu-ke nje-ke onganakekile ngizosho mhlampe kanjalo. Ngase ngithanda lokhu ukwenza i-hip hop. Yeah. Kwase kuqhamuka u-Provider. Iculo lami lokuqala engalikhipha i-Real Love, engikholwa Yeah. ukuthi liyatholakala kuwo wonke ama-digital platforms kwayimanje. Oneyinkani ohlezi unoshinga ngaso sonke isikhathi Mm. kusemphakathini nasemndenini sebazibamba izikhohlakali. I-event yayimhla ka-4 Yeah. November, if I'm not mistaken. Yes, mhla ka-4 November Mm. laphayana. Welcome e-studio unawo uPopile okhulumayo ubangani wakaDlamini. Ngiza nomfowethu uProvider. Ngifuna ukuthi uProvider ezositshena kabanzi nge-reality life yakhe. Unaye une-disability nami ngi-short sighted. I-NPO esinayo isithunzi of African ku-YouTube siwu-IOA TV lapho abantu bafuna ukusilandela besithole khona. Namhlanje size nomfowethu-ke la ezositshena kabanzi ngempilo yakhe ekhula ene-disability. Welcome Provider. Siyakwamukela lapha e-studio unawe uPopile. Siyacela ukuthi mhlawumpeni nawe ukhululeke usitshene kabanzi ngempilo yakho nawe othe wayihamba leli banga osekulona manje. Ngibonge Dlamini, ngibonge Mthse ithuba. Ngibonge nje kakhulu. Igama lami-ke uThandanani lokuzalwa owakwaMacu. Abanye bathi-ke uProvider, the original, Yeah. umnikazi wezinto ezi-right, Mm. kunjalo nje. Mm. Cha, awusitshene kabanzi-ke Provider, sowufikile-ke lapha-ke manje. Ngempilo yakho uthi wena uqalephi, wena usukaphi, ubani kahle kahle uze kuqhamuke sekuthiwa uProvider. uProvider umthathephi lo Provider? Eyi, kukude-ke lapho-ke ngisuka khona. Ngiqhamuka endaweni yangale oPhongolo, olumanzabovu, njengoba sengilapha-ke eThekwini noma ko-P_N_B ngokuhasilisha. Mm. So ngibe-ke ngiba ne-disability ekukhuleni kwami eminyakeni la ko-9 Yeah. kuya ko-10. Then Mm. ngahlala-ke iminyaka mhlampe ewu-4, kodwa-ke ngase-ke ngiya ey'koleni lezi zabantu abane-disability, ama-special schools Yeah. from eThembeni. Mm. Okay, lapho ngathola khona-ke le gama la-Provider ngomculo wami engiwenzayo manje. Yeah. Umuphi umculo mhlawumbe uProvider awenzayo nathi sikuze sikwazi ukuthi siwulandele umculo wakho uProvider? Ngenza umculo we-hip hop. Mm. So ngiyarapha laphana. Yeah. Ngenza umculo we-hip hop, uProvider the original. Kanti ngiphinde futhi ngibe umuntu obhala izinkondlo. Yeah. Bathi uProvider the original poet. So Mm. kuningi nje engikwenzayo, even ama-voice over, ngiyi-voice over artist. Yeah. Abanye bathi ngiyangena kwi-comedy, angazi-ke ngihlekisama kunjani-ke, kodwa-ke hhayi shuthi-ke kuyilokho nje. Yeah. Mhm. Cha, mhlawumpeni okuphethe mhlawumpeni esingakuzwa nathi ngoba siyafisa phela ukuthi simthole uProvider ukuthi utholakala kanjani uProvider. Sizwe namanoni naye owaphethe ukuze sazi ukuthi cha nangu uProvider ngempela. Uma kuwukuthi ushaya umculo we-hip hop, sike sizizwe iy'ngoma mhlawumpeni oy'phethe
noma ama-poetry onawo sike siwezwe, sibone ukuthi nangampela u-provider akasikhohlisi ngoba sila kulesi studio sizokhuluma nge-reality life yomuntu one-disability, sibone ukuthi umuntu one-disability ithalente analo ulisebenzisa kanjani. Ngithe-ke sengisuka ngisengikuthola isikole sabantu abantu be-disability special school eThembeni lapha eNtshanga ePinetown. Ngibe-ke sengijoyina-ke amakhwaya Yeah. ngiphinde futhi ngajoyina-ke isicathamiya kade Yeah. sicula laphayana senza izinto ey'ningi nje kodwa-ke ngase ngithanda lokhu ukwenza i-hip hop Yeah. kwase qhamuka u-Provider iculo lami lokuqala engalikhipha i-Real Love engikholwa Yeah. ukuthi liyatholakala kuwo wonke ama-digital platforms kwayimanje ngoFebruary nje silikhiphe nje last week Yeah. February njengoba kuwumanje ku-2026 so ngifeaturishe uTiny K kanye noShowcase LGI okuyiculo futhi-ke engaqala ngalo and then njengoba sengilibuyisa manje Yeah. ngokweyinkondlo-ke kade ngiwumuntu othanda ukulalela le nsizwa le kuthiwa Siyabonga Mpongose. Yeah. Ngazenza-ke ngihambisana namajita ahlukahlukene ngisakhula Yeah. ngingabala khona umgazi ngiphinde futhi ngibale khona umjida walapho MP eMpumalanga Yeah. sengikhohliwe igama but-ke ngangikade ngifunda naye futhi khona laphayana. I think enye yey'nkondlo engakade ngiyishaya ethi usisi wami onenkani eyi Awusiphe phela sizwe. leyo nkondlo yayithi usisi wami onenkani ohlezi noshinga ngaso sonke isikhathi kusemphakathini nasemndenini sebazibamba izikhohlakali abo so yayiqala isho kanjalo siqala silingiselana siphinde ukuthi kube ukuthi siyajoyina kanjalo sithanda lento yokuthi sibe i-combination nje emnandi then ngilo ngikhula-ke ngaze ngafika futhi e-high school-ke ngenza yonke lento lapha-ke sengilapha-ke la eThekwini-ke manje eMlazi kwa-V eMason so ngafunda-ke lapha eMason hawu bethanda nje ukuthi ngirepresent isikole kuma-assembly schools ngenza ama-poems akhuluma ngoJesu ngivuselela iy'ngane futhi nje ngilo mntwana nje ukuthi ngiyakwenza konke kodwa ngiyazi ukuthi okay nami la sikole khona i-impact engiyenzayo. Yeah. Awusiphe phela i-rhyme le othi uyayishaya le we-hip hop sizwe. Kukhona enye ingoma esake sayenza sibaningi sithi ngicela zonke bonke nonke sonke sithi yes, cela zonke bonke nonke sonke sithi yes, cela zonke bonke nonke sonke sithi yes. Ayithi iverse lami sonke sithi yes amathekeni athi awe ngifuna ukubona umrapper best nothi okujika nawe ngifuna yabo so ngangishaya i-rap kanjalo ngiphinde futhi ngiqhubeka yabo so kwakuyikhathi zakudala ngezo sikhathi so engikholwa ukuthi ngizophinde ngikunikeze mhlambe inoni yabona. Yeah. Akusichazele kahle ngoba siyafisa kahle ukuthi ngoba lele ukhuzana isuke izosiza nabantu abasemakhaya abangazi bazokwenza bengenzani empilweni yakhe umuntu. Manje izokwazi ukuthi igqugquzele labo bantu-ke labahleli emakhaya abangazi bazokwenzani umuntu eyibona ukuthi unalo ithalente kodwa mezobona wena ukuthi hawu kanti ukhona nomuntu ofana nami owenza izinto ey'kanjena shuthi nami ngekeze ngikwazi ukuhluleka uyabo. Ukwazi awugqugquzele abantu abasemakhaya nje mhlawumbe abasemakhaya abangakubuka belalele kuwena bezwe kuwena mhlawumbe begcine sebekulandela benze lento onawo oyenzayo. Ngingasho nje ukuthi umuntu akaqinisele kulokhu akholelwa kukona kulokhu akholelwa kukona nje akenze sure ukuthi uyama phezu kwakho akasuki kukona. Mina ngasuka kade ngifunde ey'koleni zabantu ababonayo eMpumalanga then ngase sengisuka khona-ke ngaya e-primary khona nje eThembeni njengoba kade ngisho so ngaqhubeka khona nethalente ngifunde yabona-ke uma ngabe ufunde ithalente liyakhula uma ufunda nje ithalente liyakhula ngoba ulokhu uthola information uthatha le information lena ukhulisa ithalente lakho ngayo le information then ngafika eMason ngaphinde ngaqhubeka kanjalo ngangumuntu-ke nje-ke onganakekile ngizosho mhlampe kanjalo noma ngumuntu ongagqamile ngaleyo ndlela ukuthi angenza mhlampe i-impact engako but
ngakwathi sekuphaswa u-matric ngingade nginama-point ngaba unumber 4 Yeah. eklasini ekade sengikulona ngokuphasa. Then ngaya e-University of KwaZulu-Natal njengoba manje Yeah. nami namanje ngikhona khona nje. Yeah. Nakhona futhi ithalente lami liyaqhubeka. So ngapha ngakwethalente lami ngesikhathi ngise-high school ngifika ngakwazi ukuthi ngisebenze no-Estienne Cele owayekade esebenza laphana e-Rise FM eMtubatuba. So Yeah. wangithatha wangifaka emsakazweni. Ngikhumbula nje khona i-event yayimhla ka-4 Yeah. November if I'm not mistaken. Yes, mhla ka-4 November Mm. laphana eMtubatuba kwaMsane ihholo lapho kwaMsane. Then ngashaya inkondlo khona, kwakukhona noGabsile laphona uBaby Cele lo wakuzalo, kukhona noLokhunjana, kukhona nomphathi wokhozi owakade esekhona. I think ngazi kwakubani, mhlawumbe kwakuMpanza ngaleso sikhathi leso Yeah. kanye noThemba Khumalo osawazi iy'ndaba zokhozi. Yeah. Ngalokhu nginentshisekelo-ke ngathi sengise-high school futhi ngaphinde ngafaka i-request wanginikeza wathi soya ekhosini. Yeah. Masifika futhi safika ekhosini I think kwakumhla ka-24 or ka-25 Yeah. kwakude kodwa 2019. Mm. Yeah, so 2019 ngathi uma ngifika khona ngayishaya inkondlo yami yayikhuluma ngabantu abane-disability. Yeah. Lapho leyo nkondlo leyo Mm. ngizoyi-highlight-a nje futhi ekugcineni. La khona kwakhona uNkunzi-ke ngifika laphana ekhosini noma Mdudu Khoza. Yeah. Kwakusekhona le nsizwa le engakandluli emhlabeni eyayikade yenzisa izinkondlo Bongani uBongani Mavusa. Mavusa. Yeah. Ake sizwe-ke uThandanani Macu esilethela-ke inkondlo yakhe. Engafika lapho ngayishaya inkondlo yami Yeah. laphona. Ngalokho ngiqhubekile nje nginaleyo nto leyo. Kwaphinde futhi-ke ngise-high school ngaphinde futhi ngathola i-request futhi ukuthi hhayi nakuya umasipala waseThekwini uyangidinga. Then ngaya khona ngatheleka eDurban Mm. I_C_C ngangikhona laphana nje. Engangikujabulela ukuthi bakwazi ukuthi bangi-recognize shame ngikwazi ukuthi ngikhulume nabantu besifazane. Khona enye inkondlo ethi Yeah. abantu besifazane ababeyithandile ngaleso sikhathi leso. Ake mhlampe nginizwise. Yeah. Abantu besifazane laba masibahlonipheni, sibanakeleni, sibavikeleni, sibathandeni ngokweqiniso, Mm. singababulali, singabahlukumezi futhi singabanukezi noma sekuthiwani. Uba Mm. bekho bona ingabe nathi kasikho. Impela Mm. somathanda forever noma singathi ngo-Adam. Mm. Impela somathanda forever noma singathi ngo-Adam. Phela mina cela so nje ngangishaya leyo nkondlo leyo ngize ngiqhubeke ngiqede ngayo. Ngiyacabanga mhlawumbe inde kakhulu. So Mm. ngiyacabanga ukuthi inde kakhulu. So Yeah. izothatha isikhathi. Kodwa umuntu ofuna ukuthi ayibone yonke ikhona ku-YouTube. Uyabhala ukuthi provider abesifazane. Yeah. Uyayithola leyo nkondlo leyo, provider abesifazane featuring Tiny K. So ngicabanga mhlawumbe nje i-role nje yonke into overall ngiwumuntu ngumfana nje one-energy Yeah. each and every time. Ngumfana one-energy. Ngiyangithanda ukuthi ngi-influence abantu ukuthi asenzeni into enhle Mm. each and every time, yabona. Yeah. Mhm. Okay, cha. Siyabonga baba ukuthi ube nathi. La hlampeni kafishane nje nihlangana phi ke no LGI nawo no provider bahlangana kuphi? U-provider no-Showcase LGI ngikade sengise-university. Kwaba easy ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyombona esikoleni sakhe. Wayesafunda u-grade 12 ngaleso Mm. sikhathi. Yeah. Shuthi ngibona lo msebenzi lo mfana uyasebenza mani. Saqala senza umsebenzi ngangikade lapho-ke ngisawumina nje but nganginesifiso sokubhala incwadi. Then ngase Yeah. ngenza idrama. So khona idrama nje esayenza ethi Umnqobile Nomnqobi Zulu Story Mm. ewumdlalo womoya. So Yeah. ibhalwe u-provider leyo drama leyo. So izotholakala nje kuma-digital platforms ku-YouTube lapha ku-provider_SA or ku-provider the original. So sase sihlangana lapho ku-Showcase uyaphrojusa phinde Mm. futhi acule aphinde arephe uyawenza Yeah. nje izinto ey'ningi. So Mm. ngase ngibona ukuthi hhayi le ndoda le sosebenzisana kahle nayo. Mm. Sathi silokhu sicathulisana nje kanjalo kanjalo. Yeah. Mhm. Cha. Ngicabanga ukuthi uya-decide-a wena ngokwakho ukuthi kufanele ukuthi ungabi umuntu othanda ukufihlwa noma Yeah. ngoba abantu abaningi abane-disability babonakala mase sekuwusuku lomholo. Uthola Mm. ukuthi lapho sebanakwa khona. Mm. Nawe mabe nalento ekhona kuwe ngaphakathi nentshisekelo, kumele ukuthi Mm. uphume uyiveze ebantwini ukuthi une-disability enjani. Bazogcina sebekujwayele noma ungabe kuthiwa injani i-disability yakho, but mabe
usuphakathi kwabantu uma bese bekwazi futhi ngeba lokhu babazi ngoba vele bazobe sebekwazi bese Yeah. wenza into yakho wena uphile kamnandi. Angifuni ukwenza example yazibeka ukuthi ngizokwenza example but ngikholwa ukuthi yabo kuzobe sengathi ngiyacwasa but kukhona nje odumile into yakhe manje i-right yabo. So nje ngicabanga ukuthi ilokho nje ngale kwalokho mina vele-ke anginandaba nomunye umuntu angabi nendaba nomunye umuntu ngoba vele angikaze amenzele lutho omunye umuntu yabo. So Yeah. wena qinisela nje kule nto oyifundelayo noma osuke unethalente kuyona ukuze izokuphumelelisa. Yeah. Yabo. Cha mfowethu akusitshene-ke hlampeni indlela otholakala ngazo nawe ukuze abantu bekulandelele lapho ey'nkundleni zokuxhumana zakho onazo. U-provider uyatholakala ku-TikTok, u-provider provider 307. Actually u-provider 305 ku-TikTok, provider 305. Then ku-Facebook uThandana Macu. Uyangithola futhi nakhona ngicela mhlawumbe uma ukuthi awusamboni uThandana Macu uzobona u-provider Yeah. the original. So then ku-YouTube uyangithola ku-provider_SA noma u-provider the original because sisebenzisa lama distribute akwazi ukuthi asilekelele ukuthi expand music wethu yabona. Yeah. Okay, hlampeni sesivala nje umuntu okulalele hlampeni ungaba yikuphi hlampeni ongafisa ukuthi umuntu olalele ukuthi ungaxhasa hlampeni mekhona afuna ukuxhasa ngaye engaxhasa khona. Ngicabanga ukuthi mhlampe kungakuhle ukuthi mabe kukhona asuke nakho asixhase siwona lo mbukiso bhanyabhanya lo esikuwona. Kube ukuthi uzoxhumana nami khona lapha kulama page abhale ukuthi khona into afisa ukuthi ayiphose ngoba siyakujabulela lokho kakhulu. Nanokuthi-ke okunye mhlawumbe uma bengasixhasa ngokuthi sikwazi ukuvela ebantwini yabona, sikwazi ukuxhumana nama-artist aphakeme angasicwasi noma mhlawumbe ngizothi angasiyekeleli nje yabo ngoba baningi banethalente nami futhi nginalo futhi ngiyangibona ebantwini abahlukahlukene because njengoba kade ngithi ngangabhala incwadi la Emnqobeni Nomnqobi iZulu Story. Leyo drama leyo inabantu almost more than 20 leyo mdlalo womoya loyo. So banethalent and futhi nakhona ba-actor benza into e-right. Ngicabanga mhlawumbe siwaveza ama-clips kancane kancane khona la noma lapha ku-provider_SA or ku-provider the original ku-YouTube bazowathola ama-clips alezo zinto lezo. Engifisa ukuthi kuthuthuke lokhu kuye nasemsakazweni edumile njengokhozi noma igagasi kanjalo kanjalo. Yabo. Cha, hhayi siyabonga mfowethu ukuthi usuka kude le ko-Maritzburg waze wafika lapha eThekwini egagasini kusona lesi studio unawe upopile. Sibonge nomfowethu uLumkile ukuthi esikwazi ukuthi esinikeze ispace sokuthi sikwazi ukuthi siyiveze nathi singabantu abane-disability. Abantu abasebosilandela-ke naku-YouTube be-check-e ipage lesithunzi of African ethi IOA TV bo-check-a khona bewathole lama-clips akhona ukuze ngoba suke sizokhuluma ngempilo yomuntu one-disability ezo-encourage umuntu ohleli ekhaya, ezokwenza ukuthi umuntu ohleli ekhaya naye ebone ukuthi nansi nami into engingakwazi ukuthi ngisebenze ngayo, engingakwazi ukuyiphilisa ngayo. Umuntu engaze ecabanga ukuthi ufuna ukuyofesa ezeqashwe umlungu kodwa engakwazi nawe ukuthi ey'qashe. Cha, siyabonga mfowethu ukuthi ukwazile ukuphumelela ufike lapha. Sibonge nakumfowethu we-studio. Nami ngibonga kakhulu ithuba. Bengithi ngizonivalelisa kodwa-ke valelisa impela. Awuthi nginivalise ngale nkondlo yami ethi stop killing us. Ithi stop killing us. We have lost many innocent souls. We have lost our schoolmates through reckless driving. The screeching noise of a taxi's head may be rushing my foreigners to heaven. We might meet on Saturday to bid farewell to those innocent school friends. We might gather in hospital to visit those who survived, who will be wheelchair bound forever. Just like me, my foreigners, this must stop now. It makes all of us agitated. We are tired of dying. We are tired of getting disabled. We must see road signs around our schools because speedily we die, slowly we live on. Stop killing us. From now onwards,
I'll lend a helping hand. One, I'll educate the community about the road signs. Two, I'll do the awareness campaign because speedily we die, slowly we live on. Stop killing us. Hayi, siyabonga mfowethu, cha. Sibonge Lungi.